Khona labo bhuti engibafunayo mfethu. Khona labo bhuti engibafunayo balezi imoto. Khona labo bhuti engibafunayo balezi imoto lezi. Lezi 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 egezwa njalo, egezwa njalo, egezwa kuze kuphela amanzi. Bafowethu, nali Ertiga la. Nali Ertiga la ngiliphethe, iSuzuki. Kade niyibuza lezi imoto bafowethu. Ngiyayiphatha kancane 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 kancane. Guys, nginale moto le bafowethu, u-2023 iSuzuki i-Ertiga guys, 1.5 u-7 seats. Ayimanzi kanje majimbusi. Ayimanzi kanje, ayinhle lento le. Bukani lana bafowethu. Awubuka iwindi la. Awubuka usmash la. Angithi niwubiza nithi iwindi. Angithi niyibiza nithi iwindi. Khona omunye umngane wami nje uthandayo lo smash lo ohamba nge-Grand i10. Iyona ke lo smash lo oyinkinga lo ohlanyisa amajita elokishini. Bafowethu, nginiphathele i-2023 lana i-Ertiga ngemali engekho bafowethu. Mali engekho bafowethu. Mali engekho phela le ngifuna la. 159 bafowethu. 159 bafowethu, nayi i-Ertiga. 159. Bukani lento ezogezwa njalo le. Igezwa njalo lento nje bafowethu. Niyayibona nje. Angithi niyayibona nje, inamathaya amahle bafowethu, nama rim njengoba nimabona bafowethu. Idroshiwe lento le. Iphethe inkungu, iphethe inkungu ewindini. Inama inani? Inama cloth seats. I-aircon iyasebenza guys. Aircon iyasebenza, 162 162,000 on the clock. Ine screen, aircon iyaspana, manual, yonke into ikhona bafethu, imnandi kakhulu. Electric windows, ayinhle into bafethu, abafana abagezayo. Nansi into bafethu, ngiyaniphathele yona 159,000 iyona le bafethu. Ngifuna ucash bafethu la. Ayikho installment, ayikho i-finance, ucash nje la bafethu, la o straight bafethu. Ayikho into efanele yenziwe la kule moto. Phethe nama roof rack. Le moto imanzi te bafethu, imanzi te. Ngicela nizoyibona bafethu. It's available guys at Fastline. My number is 063 672 2628. Wozani nizobona bafethu, nazi lezi moto ey'gezwa kakhulu, ey'gezwa njalo. Iyona-ke le bafethu, ngiyiphathele yona bafethu. Idroshiwe le nto le, imanzi bafethu. Cela nize nizoyi-check-a bafethu. Ikhona, ikhona, ikhona. Ngiyanicela bafethu, kuba ukuthi niyeza nizobheka le moto, ngicela ninginikeze i-call. Give me a call, give me a call, give me a call bafethu before you come, ngoba uwalala wasala lo. Yabo le price, le price yawalala wasala le, ayikho edlula le bafethu. Ikhona-ke bafethu, available. Inamba yami sengiyishilo. I'm based in Sasol Garage in Mount Edgecombe, iseThekwini, Durban, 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 iseThekwini bafethu. Ngicela nizoyibona lento le, imanzi te bafethu, lento imanzi te. Igama lami nguMfundo guys. Ngiyabonga ukuthi ningilandele. Please stay tuned for more guys. More is coming, more is coming, more is coming. 7 seats, siyehla semakhaya bafethu, ake siyobabona. Sibonga.